Bafethu uvana sports lo. Ngiyazi seniwabonile ama-rumors. Ngiyazi senizwile le ndaba le. Yabo. But it has been circulating around the internet that Orlando Pirates are monitoring Jayden Rhodes. Jayden Rhodes is a player from Cape Town that plays for Cape Town City. Yabo. Currently, udlala number 10 role Cape Town City. And udlala kamnandi lo amchitelo. He has played over 30 matches for Cape Town City. That tells you he's a good player, although he is very young. But ngiyakutshela lo ukuthi umdlali wangempela ukwazi ukudlala ibhola. Yabo. 21 years old. 2000. Uma usubheka ischeme se-Orlando Pirates right now, gcwele ama-2000. Bakhona abosisane, bakhona abomfukeng, bakhona abonkota, bakhona aboradio bane, yabo. Abadlali abanjalo Orlando Pirates ezama ukuba integrate kulesa squad lesa abadlali abancane, yabo. So ukubona iOrlando Pirates imonitor ulumfana lo Jayden Rhodes tells you ukuthi kukhulu okuzayo kuOrlando Pirates. Mase ubheka i-issue yeOrlando Pirates noTito Maswanganyi. Tito Maswanganyi kuOrlando Pirates haven't been playing games, and that tells you ukuthi khona inkinga ekhona behind the scenes. Maybe the management versus the player kunezinto ezikhona lapho. Yabo, but I've heard some rumors regarding uTito Maswanganyi. Yabo. So uTito Maswanganyi ngenzeka abuyele eEurope. The team ayidlalela isimfunda back. And nayo umdlali uyafuna ukubuyela le Europe. Yabo. But I don't think Orlando Pirates izovuma ukumdedela kanjalo abuyele le Europe. Maybe Orlando Pirates izofuna isamba semali esikhulu. Yabo. And leso samba semali mhlambe singayisiza Orlando Pirates ekuthengeni abanye abadlali. And leso samba semali singayisiza Orlando Pirates ekuthengeni some new players. Yabo. Maybe singamthenga nawo Jayden Rhodes. Singamthenga uJayden Rhodes ngaleyo mali. But I don't think uJayden Rhodes Orlando Pirates kumele imthenge mase khamba uTito Maswanganyi. I think uJayden Rhodes kumele athengwe before uTito Maswanganyi ahambe. Yabo. Athi ukungena kwisquad seOrlando Pirates, athi ukujwayela kancane, ajwayela abadlali, ajwayele i-team, ajwayela ama-fans. Yabo. I understand the pressure uyithola umdlalo Orlando Pirates, because abadlali abathola i-pressure right now. If you see umdlalo njengoKim Vuyiti, Karim Kim Vuyiti une-pressure. Yabo. Wathenga Orlando Pirates ayodlala ya position le. Yabo, number 10. La position le yana ayikho lula bafethu. Number 10 position is not an easy position. Yabo. So yena indlela adlala ngayo currently akadlali kamnandi, and there are many teams circulating la mjidelo. There are many teams in Africa amonitor uKarim Kim Vuyiti, Simba SC, Pyramids. Yabo, maningi nje phethe ama-team ongawabala adlala le. Yabo. So mina ngokwami I feel like lumfana lo uJayden Rhodes bezofika kuOrlando Pirates, kumele afike kuOrlando Pirates ayikhombisa ukuthi umdlali ofuna ukuzodlalela i-team enkulu, ufuna ukuzodlala iclub enkulu, and uzozakhela igama lakhe kule club le. Yabo, aperforme ngempela. Yabo. So iOrlando Pirates mimthenga ngempela umfana kumele ayimisele. Yabo. I'm really glad ukuthi Orlando Pirates recognize italent elincane. Yabo, because back in the days ama-talent amancane kanje ayengabukwa njengamanje. Yabo. Ukuvuka lo mfana lo mfukeng ukuvulela icaphe eziningi abadlali abaningi abasafufusa abancane. Yabo. So kuyangijabulisa ukubona ama-team amaningi investor kwi-talent elincane. Yabo. Nawo noMalibongwe Khoza odlalela iMamelodi Sundowns udlala kamnandi mfana. Yabo. Usamusha naye, usawumfana omncane kwi-2000. Yabo. So kuyangijabulisa ukubona ama-2000 amaningi engena kwi-Betway Premiership enze izibukwayo. Yabo. Abaningi abasadlala kwe-TTC engathi bangababuka labafana laba balandele ezinyathelweni zabo, babuka indlela benza ngayo nabo, mase nabo benza ngakhona. Yabo. Kodwa wena uthini? Orlando Pirates should sign uJayden Rhodes noma kumele imiyeke kanjalo? Yabo. Ubone umdlalo onjani uJayden Rhodes? Ungangitshela lapha kuma-comments. Yabo. Nguvane Sports. Ungakhohlwa ukusubscribe. Uma ufuna more videos, PSL videos, yabo, ungashaya lapho usubscribe. Yabo ngabafethu.